Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta ubhaka udakwe yini ngingqone ebhuqabhuqa imizi abafakazana ngotholodwa likamentshise thuluzi angihambi nalo ngilifica insimini xama uxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abaningi unogwaju ubhajwa ikhulule ngumfuka amakhanda khanda indlondlo enamakhanda amabili elisithathu elenkosazana dame ngingasho ubusika nehlobo ngqwele ngaphuphi inyoni ziphupha mihla namalanga mthombo ogelezayo ongabonakala amanzi aqhamuka phi kubonakala lapho ephuma khona ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanya ofokofo ngeke ngize ngempatha mina gcwala ngikufakela nangu sikisi bafethu kulomhlaba esiphila kona ayikho into ebaluleke njengobuntu kulomhlaba esiphila kuona ayikho into ebaluleke njengeqiniso iqiniso lilodwa liyamkhulula umuntu ubuntu bubodwa buyakwenza ukuthi uphile isikhashana impela nje uthi ukuphila ayikho and abantu ngiyacela ukuba konke yayishiwo kuthiwe isiguli nesifo esiphethe isiguli kumele kube imfihlo yesiguli nodokotela ishiwo lo liliyonto ishiwo lo ngoba usukungazi ukuthi ubani osizakalayo uma kuthi uyagula udokotela kufuna kufihle ukugula uma sekufika abantu ke kunezinyanga izinyanga kumele zisifihle isigulo nenkinga zomuntu ukuze abantu abakujabulelayo ukuthi wena usenkingeni bangayitholi assurance ukuze abantu abakujabulelayo ukugula kwakho bangayitholi assurance ukuze labantu abathi bayahlola ngoba sebezwile ukuthi umuntu uyagula ukuze bangayitholi assurance uyabona yenzeka imistake lapha odabeni oluthinta uZanele Mbokazi kwangafanele ukuba ngempela kodwa phela uyabona mawuphatheke kabi ufuna isupport abantu cathi bonke bazokusupporta ngokweqiniso uzosho wena honest ngoba uthi wenzela abalaleli nabalandeli ukuthi baqonde ukuthi isimo sibucayi ukuze kutholakala imthandazo kanti khona nosomathuba bafetha akekho umuntu ongazi ukuthi icancer iyingozi engakanani uma ngabe sekwistage esithile kodwa ngeke umuntu obanjwe icancer esekwistage esiphezulu uye kuyena uthi hayi wena usuzofaka imali ngoba even odokotela kuqala babekwazi ukusho ukuthi uzophila insuku ezingaka umthetho wodokotela wayilwa liyonto ukuthi no lonto igcina imnika ingcindezi umuntu igcine ilekelele ukuthi ashone uma esazi vele ukuthi istage akusona secancer sizombulala so uyabona ukuthi kugcine kuputshuka ukuthi uZanele Mbokazi uguliswa icancer and istage sakhe siphezulu kwakumele lapha wonke umuntu aduduze leyanto okwathi bengabe usigujane izwa ukuthi istage esiphezulu wagijima wathi uyayihlola iyodwa leyanto iyayieda ingcindezi kuZanele Mbokazi waze washo evuka wathi hey khona inyanga ebisengihlinzele ebini ngisesibhedlela ngoba isizwile ukuthi ngibanjwe icancer ekwistage esibucayi yabona mfethu noma uyobona umuntu egula ngiyacela mfethu ubone ukuthi isimo akusona sibucayi ngiyacela enza ubuntu letha amazwi empilo ungathi uthi unaye umuntu egula bese uyaphuma bese uthi hayi useyahamba emhlabeni ngisho mfethu liyonto ngoba lezi ndaba ziyaputshuka izoputshuka ifike kuyena ukuthi hayi thiwe wena usuyahamba emhlabeni bese liyonto izohlangana nalesifo esimgulisayo mangathiwa ke ngokwami bafethu ningayimemezeli igulo zabantu ukuthi baphethwe yini public because khona osomathuba abacapitalize ngaliyonto wakwamzwaphi uNkulunkulu othi vula ukhosi
Mhlawumbe ngiyichaze lento yasekhosini. Bafethu ngiyama. Ayikho inkinga esokhosini FM. Into ekhona. I-competition yabasakazi basokhosini iphezulu. Kanti umuntu unezinkinga zakhe ezisuke zimshaya ngaphandle komsebenzi noma kubo noma leqhamuka khona noma empilweni yakhe. Uma efika i-competition tight la bese lezi inkinga nazo zisizakala because kune competition. Kodwa hayi ukuthi okhosini khona umuntu othatha ngisho ungalandela wonke umuntu oke wadlula esemsakazweni. Mawusulandela uyathola ukuthi ube nenkinga nendoda yakhe. Ube nenkinga nefamily yakhe. Ube nenkinga nabantu bakubo. Ube nenkinga financial. Ube nenkinga efunwa abantu. Ube nenkinga kunje. Uyayithola emosulandela uba akuzona inkinga zasokhosini. Inkinga eqhamuka nomuntu. Omunye umuntu azaphume ethi uzama ukuyoqina. Ngoba ethi ufuna ukuqina ama programs anamandla atholo uyena ufuna ukuqina agcine ethatha izinto eziyingozi for yena. Abanye abantu bakuma toxic relationship wena umbona lapha kanti umuntu uhamba nomthwalo wasekhaya lakhe uza nawe emsebenzini. Bese lo mthwalo sewuyiveza ngoba phela uphambi kwabantu sekuthiwa Ukhozi FM. Nibonile ngishabaculi bafowethu. Ngishabaculi bathwala imithwalo emkhulu yeinkinga zakhona. Kuthi usedlulile umculo kaMaskandi. Khona unyaka nje lake kwadlula khona abaculi bamaskandi engathi kuyabhutshwa. Kudlula abaculi behip hop, kudlula abaculi. Uzothi yini la? Uzothi industry nenkinga? Akuyona industry bafethu. Umuntu onenkinga. Ingakho mawubheka labasakazi kakhulukazi emaredweni engazi ukuthi nje mhlambe like engathi mawumlandela ungaziboni inkinga eziningi engemuva kwakhe because uyabona nje ngicela ukwenza isibonelo ngomsakazi ngazi kahle ukuthi akana nkinga kakhulu. Uyabona nje mawubheka utshatha akanazi inkinga eziningi ekuthiwa zithinta yena mhlawumbe nonkosikazi wakhe ngoba umuntu open nje inkulumo yakhe uyakwazi ukuyikhuluma nje futhi makhona inkinga ekhona uSthathu unesibindi sokuthi aphumele obala aphinda ashiye futhi. Uyabona aphinda ashiye futhi. So abantu abafana noTshatha abakwazi ukukhuluma bayikhipha into noma kuthiwa ihlazwana asithathe isinqumo sokuthi ngiyaphuma la akayivaleli into ngaphakathi. Ingakho babone ngathi baphila kangaka. Abaphili ngamithi oTshatha bafowethu. uTshatha kunalokho ubelivela kumthandazo nakuJesu ngezinga eliphezulu. Ngeke umfice nje uTshatha kuthiwe hayi ke uye kuleya nyanga uyokhotha uyoncinda wenzana umfice ethandaza neBhayibheli lakhe. Kodwa mbuku uphila kangakanani. Yini oTshatha bangahlasela? It's because izimpi ezingemuva zilimited aziziningi. Zibuze mfethu nawe lapha emsebenzini wakho la ukhona ukuthi izimpo ezishiya kwakhe endlini zingakanani. Ma umuntu wesifazane mfethu zibuza ukuthi ugcine nini nje ukuya enkonzweni yekamelo nendoda yakho. Ma uyindoda zibuza ukuthi ugcine nini ukuya enkonzweni yekamelo nomkakho. Uma sekuphele 1 month anihlangani ngenkonzo yekamelo ikhona inkinga kulomuzi. Noma ningayimbambatha phambi kwabantu but izonishaya one day because you are no longer making love, you are only making hatred lekhaya. Zibuze mfethu ukuthi kuyenzeka yini nithi niyathandana phambi kwabantu sekuphele 6 months anihlangani ngokocansi abanye kuphela ngisho unyaka. Kunamaqiniso angakhulunywa agcine enzani agcine enza umuntu kungathi uphila yedwa kodwa enomuntu igcina ishayisana imoya yabantu. Mase kuqhamuka ama fake nyanga, fake pastors, fake everything zizo fake ngisho nokuhlona. Ngimile namanje ngiyasho ngithi ngiyacela mfowethu ukuthi la ukhona uma ngabe kunesifo naso isifa sibe between wena nomuntu okulaphayo. Ungaphumeli public utshela umphakathi because abantu banenhloso ezingafani. Amazwi okuphila lawe ngwalethayo.
ikhensa bafethu umdlavuza uma usuka istage esibucayi vele impilo yomuntu isuka isidlekile ngaphakathi. Kodwa awukwazi ukuthi ungaphumela obala uthi uyahlola umuntu uzoshona ngoba usuzwe kuthiwa istage sibucayi. Ifuna umduduza umuntu, umnikeze ithemba, umnika amandla ukuthi usungaphila because ithemba lilodwa liyakwazi ukumphilisa umuntu. Kodwa mazophumela obala uthi hayi uzofa ubani. When uyophila ingunaphakade yeni Satan. Ubani wena? Ukhumbule mina umsebenzi wami yini? Ukulwela abantu nokuthi makukhona inkinga ekhona ngicazulule. Ingakho noma yinini makuthiwa khona into ekhona ngiyobe ngizongena kuleyo nkulumo ngizoyilawula ukuthi nje. Ingakho makuthiwa kunesimo esenzakalayo wena onyanya ofokofo makuthiwa kunesimo esenzakalayo umphakathi ufuna impendulo ngiyohlala ngizongena mina ngizocacisa kwenzakalayo. Makuthiwa kunezinto zakamoya ezenzakalayo njengale eyenzeka lapha eMsinga. Le ndaba yaseMsinga baba akuyona okunwayisini. Into le yababa ethinta umphakathi ngesimo esenzakalayo. Lapho umphakathi kumele uvikeleke. Awukwazi kuthiwe ungayithinta indaba yaseMsinga wena ungenwe yidimoni lalento elwa nomphakathi. And le yanto yaseMsinga leya as long as ufuna umphakathi wakhona mina ngizofika ngizoyilawula as long as makuphila umphakathi ngoba yindaba isivezile. Vele inkinga iba inkinga ngoba seyivezile. Uma ingakayivezi inkinga yonke inkinga leyo isuke isalawuleka bengabe kayivezi. Kodwa mayisivezile inkinga yila kuqala khona ukuthi ke iqale ibe inkinga because inkinga seyivezile. Ngikhuluma kahle ngoba angekho le damini namhlanje. Ngila emzini wami. La emzini wami esilungwini. Ngihleli khona. Ngifuna ukuthi nje emndenini. Funje dudu emndenini wakampokazi nowakaNkombule. Bese ngithi kosomathuba. Osomathuba amathuba bawathola ngayo. Ngicela ukubuza ukuthi la ukhona umngaka. Waqala nini ukuzwa ukuthi isikole nesikole esikhona even wese emalokishini nakhona kuma suburbs zikhona izingane esikoleni ezisuke zizongalawuleki. Zikhona izingane ezisuke zizobhema esikoleni. Zikhona izingane ezisuke zizophatha izikhali esikoleni. Zikhona izingane ezisuke zizohlupha othisha esikoleni. Zikhona izwa ngami. Ngeke ngelinye ilanga ukuthi uyahlola uhlola ukuthi khona izingane ezophatha umbese esikoleni. Vele izingane zayiphatha imbese esikoleni madoda. Ngeke baba kodwa ngelinye ilanga usidididi angaphumela obala athi ngiyahlola khona izingane ezophatha umbese. Vele izingane ziphatha umbese iphatha izinsangu ziphatha ogwayi. Othisha vele balwa naliyonto. Vele mawuthisha ulwa nebad habit yengane. Vele ingane ayimthanda uthisha ophazamisa lempilo yayo eyiphilayo obusathane niyobukhothene ezikoleni. Kodwa lingakhamuki ihlathi lika 17 lithi lihlola ukuthi ngelinye ilanga khona izingane ezophatha umbese khona izingane ezoxabana nothisha. Vele izingane bosi ziyaxabana nothisha. Manje koze kube yinini abantu bekhohliswa benziwa izilima. Isiphi isikolo saziyo even wese lokishini ngisho emakhaya ekuthiwa isikole esinengane ehlupha isiphi? Ngelinye ilanga mawusuza inyoni ithi yahlola khona ingane ezohlupha ihlola masimba mani. Tshela mina ukungibhaka xa yakufakela. Ingakho nje bafethu ukuthi musana ukudlala abantu abayintsheti bayazi abanye sebephuphile bazama ukuvuka ngamaki izinja. Uyabona masekuthiwa indlala sekuthiwa udlela umuzi sekuthiwa udlela umuzi wadlela umfazi wadlela imoto wadlela yonke into baba nengqondo yahamba. Mawudlela umuzi udlela imoto udlela umfazi nengqondo yahamba engathi ngadliwa kodwa. Manje labantu abadlela yonke into umqondo uvela ubhayize azokhuluma izinto abazi kahle. Ningixolele bafowethu ukuthi nje izinto ufuna zingene endleleni. Uma singazifaka endleleni akekho ozozifaka ngoba umsebenzi wethu uthina ukufaka izinto endleleni. Umsebenzi wami ukuthi makuthiwa khona into enenkinga ayibe sixazulula
makuthiwa khona umuntu ofika kumina enenkinga angithi sixazululo ngeke ngithi kumuntu uzeleni unenkinga bekumele sengenankinga yini ukhulumeleni ngale yanto esibonakele funa ngikhuluma ngento engabonakele yini ngoba funa silethe sixazululo into ehlukumeza umuntu usek kwimanje siyakhala ngenxa yecancer ebesuka istage esingavumelekile ethatha umama wesizwe weza uSathane wasizakala wazothi khona umuntu ozoshona ngoba esenza ukuthi ikhethe kwistage samkhuza sathi akushiwe kanjani musu uyikhuluma ngoba umuntu okaNkulunkulu uNkulunkulu unecebo ngomuntu unecebo uNkulunkulu ngomuntu lapho ikhona isha ihleli igadi ukuthi nangu kuthiwa unekhensa isengiyahlola baba hey kulungile angibambe la ngoba vele ngiyalungisa ngilungisela uOctober lapha eDamini zonke indlela ziyakhona eDamini lamakhanakana mawungidinga inamba yami bayebalwa abanye bethu wayingayishwa inamba u0798130260 uningixolele bafethu angiqondile ukuthetha angiqondile ukulwa umehluko nginyanyile uma nginyanyile ke mina baba there is no one who can ever stop me ngoba angifuni mina abantu umuntu ezocabanga ukuthi abantu bazinyoni la ngaphandle abantu bahlakaniphe kakhulu baba banamadlozi aphilayo ngitshela isikole sodwa osaziyo ongakaze kuthiwe kubanjwe ingane nogwayi kubanjwe ingane nombese ingane ayimhloniphanga uthisha phalenja eyabithi iyahlola ukuthi khona isikole ekunengane ephatha umbese abasimba abantu la lesha ezwa kuthiwa khosini uzanele unekhensa ekwistage esibucayi iyasuka yenzana isilimo ithi sekukhuluma uNkulunkulu wathi vula ukhozi for sec